Linqangi nina enabuthwa nahlengwa ngomumsa nalondolozwa zithunywa ngamathongo namadlozi enu. Namhlanje ngithi ake sizokhuluma ngesihloko esithi ukubaluleka kokuqonda isidalo ohamba naso. Kubaluleke ngani ukuthi usazi isidalo ohamba naso? Isiphi isidalo ohamba naso? Ngoba ezintweni eziningi sike sithole sithi senza imisebenzi, sithi siyacela singemukeliswa kulokho esuke sicela, yingoba asisiqondi lesi sidalwa okuyisona sona esihamba naso ukuthi siubani lokunika lenhlahla, yona leyo nhlahla afuna uyibonge kanjani. Isintu ke sethu sinomkhombandlela noma umhlahlandlela ocacile okumgudu olandelwayo. Uma intombi isizonile yavumela inkanuko yamithiswa umfana, ngoba intombi ayikhulelwe, umuntu wesifazane owunkosikazi olotsholiwe okumuye esigcawini kathiwa abalale bebabili bevuke bathathe ziyakhuleka inkomo okhulelwayo. Lona nje uma uwenzisa obobulwane uyamitha, ngoba kwakungavunyiwe kungadaliwe kwindalo yethu ukuthi umuntu athole abantwana noma ambathe nomuntu wesilisa engakhishiwe kuwe ngokosiko. Bantu abami igama lobufazi uyanikwa awusithatheli, nelobudoda lobunumzane awuyibambeli ngomhobholo einganeni zabantu, uyalinika uyalisebenzela ngokusemthethweni. Ngakho ke uma kumuntu esezonile lentombazane yathola umntwana, lowo mntwana kuthiwa ungumlanjwana ngoba kwaziwa uhlangothi olulodwa lakhe. Iyodwa ke lapha ebungoni indlela yokwaziwa emzini wendoda ukuba ufika ukhuleka ukuthi baba siyakhuleka ngesithole esimaqanda kahoyi, siyakhuleka ngesukuthi, yingoba uzoziveza. Kodwa uma ngazange ufike awaziwa kulo mzwa leyo ndoda. Manje lengane ke inomlando ongaphelele okuwukuthi siyamazi unina ukuthi uzalwe indodakazi apha ekhasibana, kodwa uyisasimazi ingumlanjwana. Leyo ngane mayikhula ngokwethongo ingane yala kuzalwa khona unina, ngoba nawe ake senze umzekelo lula. Masithatha inkunzi yenkomo bese sibeke inkomazi. Uma inkunzi yakwamngomezulu isuka ikhwele inkomazi yakwaMthethwa, uma le nkomazi sibambile ukuthi isimithi ayizukuzala inkonyana noma iduna lelo ezobe ilizele bese lihamba liye kwaMngomezulu ngoba liphuma enkunzini yakwamngomezulu, cha, lilandlela unina. Nakanjalo nalapha siyakwazi impela ukuthi ingane ngokwesende ngokwegazi yakwamngomezulu, kodwa ngoba uMngomezulu akenze lutho lapha kwaMthethwa, lengane ngokwethongo komsamo ilapha. Kumele ke lengane iqonde lokuthi umsamo wayo usekhakonina ngaphambi kokuvela isuka ibhozome nje iyongena emsamweni wakubo, iyonganyela umsamo kuyo. Kunezinto eziningi okufuna zenziwe. Okokuqala, ingane njalo phela kufuna ihlawulwe. Ukuhlawula lokhu angilungise lokhu, awuhlawuli ingane, uhlawula isenzo senzile emzini wendoda. Njengoba uyiphendula ingane yakho wayenza umfazi kumele uhlawule, bese ingane uyayithenga okwesibili lokho. Uma usuyithengile sekufuna ikhishwe ekhaya komama uzoyimukela kini okwesithathu. Kuyimali ongane ikwazi ukuba ingahlanganiswa nomsamo wakubo ngokuphelele. Uma lezi zinto zingenziwe, ngiyakululeka ukuthi cha bobo musu ukugijima, musu ukukhohliswa umelaphi, ukuthiwa umntwana uyagula sefuna yofaka esibongweni sakuwo. Uma nenze njalo kuyoba nemikhuhlane eminingi nezinkinga enizenzayo, nidala umbango phezulu kwengane. Ngakho kubalekile ukuthi konke niyokwenza nikwenze ngohlelo, nikwenze ngesiko ukuze ingane ingakhuli ibangwa izidalwa, ngoba lo mbango awupheli nje kahle, uphela kabi.
phela ngokuthi ingane impilo ingane imile ingane into ingane esikoleni akufundeki ziningi inkinga enye iphenduka ube umdlwembe ingakhuzeki ingalawuleki ngoba kunalomdonsiswano okhona. Ngakho ke ukuqonda isidalo osembethe kubalekile. Ake ngikhulume nomuntu othi mkhulumi ngomezulu ngiyafisa ukusazi isidalwa esingembethe ngisibona kanjani. Ngaleko ukuthi uhambe uziyohlola kumelaphi wendabuko. Njoba namhlanje sikhona abanye bethu babhula imibhulo ehamba nomoya. Abanye bethu babhula imibhulo engamalumbu, engamahlazo, engamanga. Ukuthi bahuphuza uhuphu likaBhejani. Ngakho ke angeke sagijima sathi sukumela phezulu ukuthathe lokho kumelaphi okusho umelaphi. Awuthole ikhandlela elimhlophe bese uthola impepho. Impepho lena lena ejwayelekile, hayi inkondlwane, hayi le yamawele. Khona impepho le ejwayelekile engathi manje isazi inkuni iqinile yona impepho ejwayeleke kuthiwa impepho yasebungoni. Uyothatha leyo mpepho nalesi sibani sakho uphumele ngaphandle kwekhaya. Mawuphumele ngaphandle kwekhaya ufuna isihlahla esesisidala noma esesomile noma esishawa umphezulu. Bese ufika uhloma leli khandle lakho ezantsi bese uyalathi bese uyakhuluma uthi ngiyacela kulesi sidalwa esingembethe engihamba naso asiziveze kimi. Asiziveze uba siubani. Ngifisa ukukwazi ngoba kumele empilweni yami ngenzela ngiyahlelwa okuhle ngazi ukuthi ngibonga bani. Uma ukwenzile lokhu kushiye lokhu uyokwenza izikhawu zibe ntathu. Noma kanjani uyofika akhulume kuwe ngephupho. Uyoyiveza kwesinye isikhathi uma unenhlahla uyofika ethi mntanami mina ngubani ngukhokho mangukhokho ngomkhulu mangumkhulu ngugogo mangugogo kuwo. Kodwa uma kuukuthi akayicacisi hleze uyofika nje vele ukuthi nganede ngenza lo msebenzi kwase qhamuka lesi salukazi sekufuna uyilandeleleke indaba yakho usuwenza isiqinisekiso kokumelaphi wendabuko ngoba nase salukazi sivelayo kubalekile. Ngakho ko umuntu wakho ohamba nayo uyilona uthi mawuzalwa ebese hlala phezukwakho omunye kwakhona uthola ukuthi ufuna kuvuke ngisho igama lakhe ngawe. Omunye uyephume kwembathe ngoba kunesimo samandla kunesimo somsebenzi ayihambe nawo emhlabeni sekufuna uvuke lo msebenzi. Mawuzovuka lo msebenzi uzovuka ngawe. Ingakho kubaleke kuba mazi lo muntu ohamba naye ukuze kukho konke okwenzayo ukwazi ukuxhumana naye. Ukwazi ukuxhumana naye. Ekhaya ke akukaze kwenzeke ukuthi nibe bawu5 bese nonke nihamba nomuntu oyedwa cha. Umuntu nomuntu uba nesidalwa sakhe nje lesesimbasobhayi. Ingakho noma nikhula nenza izinto kumele kuqondaniswe nalo okubhekile ucele kuye ukuba kukhulumele nalabo abangasekho ngoba usehleli kwelamathongo uyalazi nolimi olukhulunywayo. Uyazi ukuthi into ethize uma yendlala indlalwa kanje uma ubiza abantu babiza kanjani. Ingakho kubalekile ukuthi ngicela esidalweni esihle engazalwa naso singembethe. Ngicela ke singibikele kini bodlakadla. Ngicela ke singidlulisele lamazwi namazwi. Siyanazi nina. Sinawo amandla okukhuluma nani mina ngimfishane ngumntwana. Kepha ngibika nakho kungikhathazeleyo. Uma wenze njalo na kanjani konke obucela uyokuzuza kuyokhanya futhi. Sebonge yabhodla ngonyama womsamo. Umkhulu umngomezulu lo ungakhohlwa ukulike, usubscribe, utshene nabanye ukuthi ikhona ichannel ethi esigodlweni sedlo sengonyama womsamo lana esifaka ama video sikhulume khona ngalezi zinto zokwelapha kwendabuko.